Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelelayo, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyambonga-ke kakhulu, siyambonga uNkulunkulu wethu sigcinile, salibona usuku lwanamhlanje, siyamdumisa ngendlela emangalisayo. uJesu Kristu uyinkosi, uyaphila ingunaphakade, nguyena izolo, nguye namhla, nguyena nangomuso kuze kube ingunaphakade. Ngiyathanda ukuthi siqhubeke nenkonzo yethu esibhekene nayo ekhuluma ngokungcweliswa. Njengamanje-ke siqhubeka lapho ukungcweliswa kwenkosi yethu uJesu Kristu. Lithi izwi lenkosi, mngcweliseni ezinhliziyweni zenu abe yinkosi. Mngcweliseni ezinhliziyweni zenu abe yinkosi. Inzima leyo ayilula. Ngakusho nje ngomlomo, kodwa thina sibuka izenzo zakho ukuthi ungcwelisiwe yini, uyinkosi yini enhliziyweni yakho na? Hayi lokho kubonakala kalula nje ngezenzo zakho. Ungayibiza ngomntwana kaNkulunkulu, uyibize ngesikhundla abazalwane abakunike sona, nanoma ngani uthanda ukuzibiza ngayo. Kodwa akushintshi ukuthi sibone thina abanye ukuthi umngcwelisile yini uKristu enhliziyweni yakho na? Ngoba abamngcwelisile babonakala ngezithelo, bayamlalela, bayalenza izwi lakhe. Yena bese elilinda ukuthi lifezeke. Manje-ke wena wenze njani-ke? Ikuphi okwenzayo? Uyamngcwelisa? Sikhuluma ngokungcwelisa inkosi yethu uJesu Kristu. Uyibeka kahle umpostoli uJohane laphaya kuJohn chapter 1 John chapter 4 verse 1. Bathandekayo, maningakholwa yibo bonke umoya, kepha hlolani umoya ukuthi bangaba kaNkulunkulu yini, ngokuba baningi abaprofethi bamanga abaphumele ezweni. Yazini umoya kaNkulunkulu ngalokhu, bonke umoya abavuma ukuthi uJesu Kristu ufikile enyameni bangaba kaNkulunkulu. Lowo moya ongamvumi uJesu akasiyo kaNkulunkulu. Lowo ungomphiki uKristu enizwe ngayo ukuthi uyeza, nakalokhu usefikile. Usefikile umphiki uKristu. Nakalokhu usefikile. Mawubheka izwi lenkosi ku1 John chapter 2 verse 18, bantwanyana sekuyisikhathi sokugcina. Njengalokho nezwa ukuthi umphiki uKristu uyeza, nakalokhu sekukhona abaphiki uKristu abaningi. Ngalokho siyazi ukuthi sekuyisikhathi sokugcina. Verse 19, baphuma kithi, kodwa bebengesibo abakithi, ngokuba uma bebengabakithi bebeyakuhlala nathi, kodwa baphuma kuze kubonakaliswe ukuthi bonke abasibo abakithi. Babonakala ngokuphuma kuze babonakale ukuthi abasibo abakithi. So ungakhathazeki. Mawusumfakile ekhaya lezwi, walithola izwi, ngisho angakugxeka, ngisho angakhuluma noma yini, ukhona omahlulelayo, usho njalo uJesu. John chapter 12 verse 48. Uthi ngeke ngisanahlulela, ukhona onahlulelayo. Yizwe engilikhulume kini lizolahlulela. So ungakhathazeki wena, usuyenzile inkonzo. Usubanikile intshumayelo ephilayo nesifundisi esiphilayo esisile. Sebeyakugxeka bakugxekela sona. Umqhele wakho mkhulu ezulwini. Ungasabi, ungapheli amandla. Siqhubeke sikhonze uNkulunkulu. Yazi ukuthi inkinga yabo yini? Yile ku1 John chapter 4 laphaya uverse 5. Bona bangabezwe, ngalokhu bakhuluma okwezwe, nezwe liyabezwa. Verse 6, thina singaba kaNkulunkulu, omaziyo uNkulunkulu uyasizwa.
ongesiyo kaNkulunkulu akasizwa. Ngalokho siyamazi umoya weqiniso nomoya wokuduka. Ngeke abantu abadukile bamuze umuntu ongadukile. Ngeke abantu bezwe bamuze umuntu ongesiyena owezwe. Abamuzwa ngoba akusibona abahambisana naye. Asizushintsha-ke izinto sihambisane nabantu abangayi lapho siya khona. Wena yima eqinisweni olifundileyo, yima esifundisweni esisezwini. Uma esifundiseni esisezwini, awumile kokukhulunywa ubaba uNzibande, awumile kokukhulunywa yiloya naloya naloya, ume ezwini likaNkulunkulu. Yazi sonke masingama ezwini ave singamkhonza kahle uNkulunkulu. Inkinga yethu asifuni ukuma ezwini, sifuna ukuma ezifundisweni zabantu ezingelona izwi. Hhayi, asimene ezwini bafowethu. Futhi izwi lifuna uze kulo ngomoya, hhayi ngenyama. Ngoba uza ngenyama uzolahleka. Ave belahleka abantu, ave bengezwa abantu, kanti ngoba basenyameni. Asiphumeni enyameni singene kumoya. Uthi uJesu uma ekhuluma nalo wesifazane waseSamariya lapha kuJohn chapter 4, uthi siyeza futhi sesifikile isikhathi lapho abakhulekayo kuBaba beyokhuleka ngomoya nangeqiniso. That is the problem abazalwane. Abakhuleki ngenyama, ngeqiniso. Bakhuleka ngenyama. Kanti kufanele sikhuleke ngomoya nangeqiniso. Awukwazi ukukhuleka ngomoya engekho umoya ongcwele. Awukwazi ukuhlola umoya engekho umoya ongcwele. Njengoba ngishilo ngathi kunezinga lokukholwa. Uyakhula ufike ekuthenini uma ufunda izwi likaNkulunkulu, iBhayibheli, akhulume nawe uNkulunkulu ngeBhayibheli. Bese uyadlula kulelo zinga lokukholwa. Ufike la ekhuluma nawe khona ngevoice. Kukhona ukuthi uthathe iBhayibheli uvule unkatho ngoba wenzela ukuthi ufuna uNkulunkulu akhulume nawe ngoba akakhulumi nawe. And angazi indaba angakhulumi nawe ngoba akakusali. Mhlawumbe awuziklinile kahle. Usiyamphoqa ngonkatho uvula iBhayibheli. Ngingangizwa kahle manje lu-wrong unkatho. Kodwa ngifuna ukukhule mina kumoya. Ufike la uzothi uma ucabanga into vele liqhamuka izwi likuphendule. Ngoba usudlulile wena ukuthi uNkulunkulu akhulume ngawe through the word of God. Usekhuluma ngawe through his voice. Hayi, asikhuleni bazalwane, kuyakhulwa ekukholweni. Lithi izwi lenkosi lapha kwekaJakobe chapter 1 ngithi verse 5 noma 6. Ukhona yena oselokuhlakanipha. Akacele uNkulunkulu uzomupha engajakani. Nawe lezi ngikhuluma lokholo, cela uNkulunkulu uzokunika. Uthi Nkosi sengifuna ukuzwa izwi lakho mina manje. Kodwa khona into ofuna kuyigada. Awuzugxuma ushaha ukozwa izwi usahlula ukwenza izwi eliseBhayibhelini. Usufuna ukuyokwenza olizwa ngezwi. uSathane will jump in ngokuphazima kweso kunika ama-instruction. Ucabanga ukuthi ukhuluma uNkulunkulu kanti usubhayiza uyaphela. Qala la ezwini ngoba sihlola ngalo omoya, sihlola ngalo izwi ukuthi ubani okhulumayo. Ngoba kuzokhuluma uSathane kodwa ngeke alikhuluma izwi eliseBhayibhelini. Kanti uNkulunkulu uma ekhuluma nawe ukhuluma izwi lakhe. Sihlukanisa kanjani? Hayi, ake sidlule lapho. Angazi ukuthi ngiyelani lapho. Kodwa-ke sengibuya khona. Asifunde izwi lenkosi lanamhlanje ngokaJohn chapter 17 uverse 17. Umkhuleko wenkosi yethu uJesu Kristu ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. Asiguqe ngamadolo sikhuleke. Baba wethu ongcwele, Baba wethu olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga. Siyacela uqhubeke ube kanye nathi. Sesizizwele ukuba kanye nawe kuqala lenkonzo. Qhubeka ube kanye nathi ngoba uNkulunkulu osithandayo, uNkulunkulu okhulumayo, uNkulunkulu ozambulayo kumuntu. Kakhulu uma ehamba ngobungcwele, kakhulu uma yenza izwi lakho, kakhulu uma yenza intando yakho. Siyabonga. Iba kanye nathi moya ongcwele,
uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyamthanda uNkulunkulu ngoba entshumayelweni ebonakala ubuwula lapho ehlala khona, ilapho enza khona umsebenzi. Usebenzisa abantu abayiziwula, abahlakaniphile ngengqondo yasemhlabeni, abashiye laphaya. What a God we serve. Asifunda chapter 17 verse 17 kokaJohane. Bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Bangcwelise ngeqiniso. Uyakhuleka uJesu la. Ufisa singcweliswe ngeqiniso. Singcweliswe ngezwi. Ngoba umuntu uyangcweliseka ngani? Ngezwi. Uma siya lapha kokaJohane chapter 10 siqala kuverse 34. Noma siqale kuverse 33. Bamphendula abaJuda bathi, asikuthandi ngenxa yomsebenzi omuhle, kepha ngenxa yokuhlambalaza ngokuba wena ungumuntu ozenza uNkulunkulu. Asikuthandi ngenxa yomsebenzi omuhle, kodwa asikuthandi thina ngoba wena uyahlambalaza ngokuba wena ungumuntu ozenza uNkulunkulu. Awulalela ukuthi uphendula uthini uJesu. Verse 34, uJesu waphendula wathi, akulotshiwe yini emthethweni wakini ukuthi ngithe ningonkulunkulu na? Uma wathi bangonkulunkulu bona, eleza kuba izwi likaNkulunkulu nombhalo ungeqiwe, nithi ngaye uyise umahlukanisileyo wamthumela ezweni ukuba uyahlambalaza ngokuba ngithe yindodana kaNkulunkulu na? Kuyahlupha ukuthatha izinto ngenyama. Kuyahlupha. Bathi uJesu uyahlambalaza. Sebekhohliwe ukuthi bona njengabantwana bakwa-Israyeli amaJuda, uNkulunkulu wathi bangonkulunkulu. Kusho ukuthini lokho? uNkulunkulu phela uzala uNkulunkulu, angithi? uNkulunkulu uzala uNkulunkulu. Bona bawonkulunkulu, kodwa indodana kaNkulunkulu ayisiyona uNkulunkulu. Yazi ukuthi isimangalisi. Ukuba senyameni, uthatha izinto ngenyama. Sithi lapha kumoya, wena ubukhasa phansi enyameni, bese uyagxeka. Gxeka into ongayazi. Bazalwane, asibeni kumoya. Simngcwelise uJesu. uJesu bakhumbuze into yabo emthethweni. Ikhona la, mangaphazama mazi Mahubo 18 noma yikuphi. La lithi izwi ningonkulunkulu. Singonkulunkulu abancane ngoba sizelwe uNkulunkulu. NgesiZulu sisho kahle kabi, sithi inkomo ingazala umuntu. Ngeke yenzeke into ukuthi. Ngoba inkomo ingazala umuntu. Uyayibona leso sisho leso. Ngoba vele inkomo izala unkomo, inkomo ayimzali umuntu. Manje ufuna uNkulunkulu azale umuntu? Phela uNkulunkulu angithi umoya, usemoyeni. Mayesemzela umuntu ufana naye. Mayesemzela umuntu ungumntwana kaNkulunkulu. Mufunda Mahubo 104 verse 4 lithi wenza izingelosi zibe yimimoya, enza izikhonzi zakhe zibe ngamalanga bomlilo. Ufunde amaHebheru chapter 12 verse 29. Ungumlilo oqothulayo. So maye umlilo oqothulayo, thina usenza amalanga bomlilo. Akakwazi ukuba umlilo oqothulayo sizalwe uye bese thina singabi ilanga lomlilo. Hayi bazalwane. Manje nansi into efika ibe inkinga ukuthi ugxeke. Bayamgxeka uJesu. Bathi uyahlambalaza mayithi indodana kaNkulunkulu. Kodwa yena ebethunywe uNkulunkulu, eleza kubizwi likaNkulunkulu lathi bangonkulunkulu. Kodwa lo ozelwe uNkulunkulu ngqo amhlukanisileyo wamthumela ezweni, bathi uyahlambalaza. Usho njalo verse 36. Bathi uyahlambalaza mayithi ungundodana kaNkulunkulu.
kodwa bona bahlambalazi mabe ngonkulunkulu abancane. Isimanga lesi. Izinto zikaNkulunkulu akufuneki sizithathe ngenyama, funa sizithathe ngokamoya ngoba zikumoya. So baba nenkinga abantu abangekho kumoya ukubamba nograspa izinto zikamoya ngoba bekho kumoya. Kubiza ukuthi umuntu abe kumoya. And into engiyithandayo uma ukumoya, uNkulunkulu uyalifakazela izwi lakhe. Hayi yazi ukuthi uvela alifakazele ukukhombisa ukuthi ukhulume into ekumoya. Uthi-ke verse 36 sikhuluma ngoJohane 10, nithi ngaye uyise amahlukanisileyo wamthumela ezweni ukuba uyahlambalaza ngokuba ngithe ngiyindodana kaNkulunkulu na. Verse 37, uma ngingenzi imisebenzi kaBaba maningakholwa yimi, kepha uma ngiyenza nakuba ningakholwa yimi, kholwani imisebenzi ukuze nazi niqonde ukuthi uBaba ukimi nami ngikuBaba. Ngaye lento sihlula ukuhlola imisebenzi yomuntu, sihlula ukuhlola umoya womuntu, uhlola through izinto azikhulumayo nazenzayo. Ngoba umoya ukwazi ukubona, awukwazi ukuhlola umoya nje. Uhlola ngezinto azikhulumayo nangezinto azenzayo. Uthi kuJesu, uma ngingenzi imisebenzi kaBaba maningakholwa yimi, kepha uma ngiyenza nakuba ningakholwa yimi, kholwani imisebenzi ukuze nazi niqonde ukuthi uBaba ukimi nami ngikuBaba. Izinto esizenzayo mazikhombise ukuthi uJesu kithi njengoba uBaba waye kuJesu. uJesu uyalimela izwi lakhe. uJesu uyalilandela ukuthi lenzeke, uyaliqinisekisa izwi lakhe. Baningi abantu bavuma izono, bayafakaza abanye abafakazi. Ukuthula abakuzwayo emva kokuba bevuma izono kusuke kwenzakalani? uNkulunkulu uqinisekisa izwi lakhe alikhulume kuBaba uNsibande lingekho ezweni, elithi uma umuntu evuma izono, uma umuntu ebhuka kwenzakalani. Aphinde alifakazise ukuthi uma umuntu esevuma izono wakhulekelwa kwenzakalani. Uma ningafuni ukukholwa ukuthi engikushoyo kuvela kuNkulunkulu, kholwani imisebenzi, ngoba imisebenzi yona ephelezelwa izwi lenkosi uJesu. uJesu uqobo lwakhe uyalifakazela izwi lakhe engilikhulumayo ukuthi aliphumi kumina. Manje-ke ngiworried kakhulu ngabantu abasenyameni abangafuni ukubamba izinto zikamoya. Kodwa-ke phela ngeke silindele ukuthi wonke umuntu abambe izinto zikamoya ngoba ukukholwa akusikhona kwabo bonke. Sho njalo abaseThesalonika chapter 2 verse abesibili, chapter 3 verse 2, abesibili 2:3-2 basho njalo. Ukukholwa akusikhona kwabantu bonke, okwalaba abakhethiweyo ngoba baningi babiziwe kodwa bayingcosana abakhethiwe. So bambelele esifundisweni esisezwini lenkosi iBhayibheli. You won't go wrong, ngeke ulenze iphutha. Musubambelela ezintweni ezikhulunywa uBaba uNsibande ngaphandle kokuthi ukhulume izwi. Libambeke izwi uma ekhuluma izwi. Kodwa uma esekhuluma inganekwane, ekhuluma into engekho ezwini, khohlwa ngayithindi lonto. Angazi ukuthi isiphi isikhathi engikhuluma ngaso inganekwane ngoba ngikhuluma izwi ngaso sonke isikhathi. So uma kuwukuthi ngikhuluma izwi, kubambe engikukhulumayo ngoba kuzokuwelisela ngale komfula, uzongena ekhaya ezulwini ugejile. Kodwa uma ubambe inganekwane, izinto ezingahlangene nezwi, hayi angeke uphumelele. Bamba izwi mntakababa. Uthi uJesu, uma ngingenzi imisebenzi kaBaba maningakholwa yimi, kepha uma ngiyenza nakuba ningakholwa yimi, kholwani imisebenzi ukuze nazi niqonde ukuthi uBaba ukimi nami ngikuBaba. Sihlola umuntu ngemisebenzi. Uma ngikhuluma izwi nilenza bese uJesu ekusiza, kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi ngikhuluma izwi lakhe ukimi. Uma ungikhuleka umkhuleko uNkulunkulu awuphendule. Uma uthatha uRoma 10 noma ngabe ngawenza nini usebenzisa ukusiza. Nizwile ebufakazini bayizolo
nizwile uma ulalelisile ukuthi kusinde umuntu obeseshaywa istroke kabili, kugijima igazi ebuthosheni bakhe, kwasebenza uRoma 10 verse 9 loma laphela wamangala udokotela. Bukhona lobo bufakazi ku-YouTube, ngena uzobuthola. Manje ngempela uJesu ufakazela izwi lakhe. So ngamanye amagama musukholwa yimina, khohlwa yimina, kodwa kholwa imisebenzi efakazelwa yizwi lenkosi uJesu, uzosindiswa. Ungakholwa yimina. Mina ngumuntu nje, mina ngiyimbongolo nje egitshele, mina ngumlomo nje, khona lo usebenzisayo, ngiwumzimba nje, ibhokisi nje, ibumba. Athi umpostoli Paul, lengcebo siyithwele ngebumba, lengcebo siyiphethe ngebumba, kodwa once ladilizwa sinesakhiwo ekhaya ezulwini, indlu engenziwanga ngezandla. Awumakabonga uNkulunkulu. Ingakho sibubula sisekulo mhlaba, sibubulela ukuthi selakanyiswe ngendlu yasezulwini, ukuze lapho lidilizwa leli dokodo, sinesakhiwo esenziwanga ngezandla, kodwa sivela kuNkulunkulu. Abantu badidwa into eyodwa, ukuthi azihambi ngokubona, kodwa zihamba ngokukholwa. Mazihamba ngokukholwa, uthini uJesu? Uthi ukukholwa kwakho kukusindisile. Mangiguqe, ngiyacela nawe makukuhle kuwe, guqa kanye nami, sikhuleke simbonge uNkulunkulu ngale nkonzo. UJesu Kristu uyinkosi. Baba wethu ongcwele, Nkulunkulu nomusa, siyabonga. Ubonga umabizo asabele. Ushilo kuMathewu 18 verse 20 wathi uma ababili noma abathathu behlangene egameni lakho ukhona. Mase sishilo sathi uJesu Kristu uyinkosi, usukhona ngomoya wakho oyingcwele. Siyabonga moya ongcwele, siyabonga moya weqiniso. Mabasizakale labo abadalelwe inkazimulo yezulu. Baqinise abantwana bakhe ekhaya lezwi, bangazanyazanyiswa inkulumo eziningi eziqhamukayo. Ezinye ziqhamuka ngonxa yomona, ezinye ziqhamuka esitheni esingusathane silwa nomsebenzi wakho. Basize Nkosi, babambisise izwi lakho, babambisise ukusho kwakho, ngoba usuzobuya ulanda ibandla, kungabikho umuntu osalayo. Siyabonga uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ubaba uNzibande uyavalelisa. Siyabonga kakhulu bangcwele, ngiyabonga nje ukungitsheleka indlebe ukungilalela. Ngiyacela wena la ku-YouTube subscribe phela mntaka baba, ushare nabanye, ubacele basubscribe. Zikhona zonke izinsuku lezi nkonzo. Uma uthanda ukuthola ama-audio, nansi inamba 063 77 55 162. Ngiphinde 063 77 55 162. Mawufuna ama-audio uzowathola. Ungene egruphini okuthiwa ikhaya lezwi. uJesu akubusise, akubiyele nomndeni wakho ngezwi. Amahubo 139 verse 5 and 6. Psalm 139 verse 5 and 6. uJesu Kristu uyinkosi. Ubaba uNzibande ovalelisayo, kodwa ukuthula kwenkosi yethu uJesu Kristu makube nawe.